Anginibingelele-ke babukeli emakhaya enhlani nasezantsi umhlaba wonke nabo bonke abantu abalandeli nabathandi bepage nje lami nalabo bakithi abasubscribile on my account. God bless you. Ngaloko nje ukusubscribe uNkulunkulu akubusisa kwenzele umusa. Ngifisa ukuthi namhlanje njengoba kumhla ka-14 February ngifisa ukuthi kubona bonke omama bethu bakithi kubona bonke abosisi bethu mhlawumbe abangawutholanga lo moya noma bangasitholanga lesikhathi sokutshelwa ukuthi niyathandwa. Hayi phela udokotela ukhonela lokho phela. Hayi ngiyanithanda bakithi. Habo mana. Habo mamazi bakithi ngiyanithanda nonke. No mama bami Nkosi yami ngiyabathanda umhlaba wonke ngiyanithanda nginikhonzile kakhulu bo mama bami uNkulunkulu anibusise. Hayi phela nabafowethu Nkosi yami laba ke abangana inhlanhla ukuthi batshele ukuthi babalekile nabo bafowethu. Hayi unyaka ozayo useza futhi nayo umhla ka-14 February 2024 uyeza futhi nawo makwabona nodokotela umngcwabo uzokulekelela ekutheni u2014 u2024 14 February ungafani no2023 14 February kube nomehluko. Ngithi ngiyangizwa bafowethu ngizokwenza uma ungafika lapha na kumina ngizokwenzela khonke ngizokwenzela yona. uNkulunkulu anibusise nonke.